Awuna matuqhamuka lapha. Awuphucuphe umfoni. Mase sihlele sihambe la ngoba uphucuphe ifoni. Kula muntu ngiyamthemba ngeke ephucu ifoni. Let's wash them first. Let's. No sihamba futhi. Iqinisa ukuthi wena ngibamba nenkunzi. Hayi mfethu mina ngibamba nenkunzi mfethu. Sho njalo. Hayi musungijwayela kahle mfethu ubani wayesho lokho mfethu. Ingani wami adesho lokho manje. Laba? Yebo. Laba denimile la? Yebo. Bebekhuluma lokho ukuthi mina ngibamba nenkunzi. Cha ngijwayela kabi yazi. Cha nami ngiyabona nje ukuthi bejwayela kabi mina. Hayibo. Anisa abafana babo. Yazini awumfonele umngani wakho lo. Awumfonele. Umtshela zina anjingi. Cha ngijwayela kabi mina. Hawu. Kuthiwa mina ngibamba nenkunzi. Hayibo mfethu. Hayibo. Sho mfethu. Sho mfethu. Awulethi la ngikhulume nawe. La, hayi uyathi. Hey! Ay fonyam. Aw, nega. Aw. Afisa yabo ukuthi uma video lapho. Bafethu mina uthanda umsebenzi wethu bafethu ngicela subscribe lapho drop like lapho. Sithuba bafethu njengoba nizwa nje bafethu besho ukuthi mina uthandile umsebenzi wethu ni subscribe nje la ngaphansi. Yes, danke for watching the video.